Evulekile zokwasizwa izwi lakhe ebese sibuyela kuye ayingozi amazwi ma ethinta igceke lakithi elifayo aphinda athinta igceke lakini lifa amazwi akhulunywa la uNkulunkulu usithandile kule khoji amen amen ngoba ubaba ukhweshubo ophetha ukukhuluma la khuluma indaba yasemakithi kodwa lamagceke esifuma kuona sonke akawazi okusobala ukuthi uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uyayasikhalime noma siwa siyongene wena asilanda siqande ukuthi makwenzeka imphefumulo yethu ihlukana nenyama ayibuyele lapha imphefumulo yavela khona ezulwini ngoba umphefumulo nomphefumulo njengoba silapha awukho umphefumulo oqashulwe esihogweni kodwa ukwenza kwami okungenza ngilahleke ngomhla wokuphela ngiye endaweni okungesiyo uNkulunkulu esingayo la owushemba ngathokozi ngokweduka kwethu sisonke ingabo eyayamisa abantu bakhe la ithunywa zakhe zitha sibuyele kuye asihambeni siyozehlisa ngoba abaphapethi imvama ayaya bephezulu engathi bengawenza bephansi ngoba amaphapethi ephezulu noma siyile nhlobo ezibona iphezulu kakhulu sizofa kusasa singayi indawo noma sizongazuzi lutho siphile emhlabeni ifa likaNkulunkulu lidliwa abantu abaphansi uyabona kumaNazaretha akenkonto ngamaNazaretha njengwabonile mhlawumbe ngiyilona kodwa ngisazama ngiyafisa uNkulunkulu angenze ngibe yilo amen inkolo le engiyishiye lapha ezwendakithi ngayishiya kithi ngayishiya nje ngangayingena nje indaba okukholwa nokuthi kukhona uNkulunkulu yayingicasula leyo ngoba bakushaya izikhathi zokuthandaza ngangiyibona indlela nomngani wami ekufanele ngimvakashele hawu ngoyibaleka kithi lento uNkulunkulu wazongihlasela eThekwini ngazokuthola uNazaretha eThekwini ngibonga into eyodwa ukuthi uNkulunkulu ngingaphenduki ngabazali bami kodwa kwazi ukuzikhombisela yena mina ukuthi yena ungubani ma lenkolo ngangiyibukela phansi ngoba kubuhlungu kwakubuhlungu mangibona abazali bami behamba phansi ngeenyawo icathula benazo phansi noma kubanda yisho ngithi mawukwenzekile nje waphoqeleka ukuthi kuthiwa siyakhona bothi uhlukumezeke waphela awukho kuyo yonke lento eyenziwayo ubona abantu abakuzondayo kanti ngangazi ukuthi laba bantu balapha phansi uNkulunkulu babeke phansi ukuze bakwazi ukuqosha ifa likaNkulunkulu balisebenzise inkolo bafowethu imfuna umuntu ophakeme ufuna umuntu olapha phansi wobona ngoba ngisho uJesu inkosi enkulu yaseNazaretha ziningi indawo koBethlehema ezaziphakeme zingamabhilidi uMaria wayengakhosela kuzo ayibelethe inkosi ayilethe emhlabeni ehlala noNkulunkulu amvikele sibone kusasa mphilile kolonyazi igama amen zazikhona indawo ezazizinhle mhlambe zazifana nendawo zakomhlanga kolalusha kanti kodwa uNkulunkulu ngoba ifana kulibeka kubantu abaphansi kwangena esibayeni senkomo uMaria ngicabanga ukuthi kwakunobulongo mabungekho ubulongo mhlambe kwakunomgugu yazala uNkosi nomsindisi yazalelwe endaweni ephansi yathi mayikhula kwakwenzelwani kwakwenzela ukuthi ifa likaNkulunkulu lingadliwa abantu abaphakeme lidliwa abantu abaphansi. Maungahamba
ubuka imizi kaShembe uyibuka nje uyazi imizi kaShembe yakhiwa phakathi kwabantu abampofu ngeke umfike uShembe nabantu abakhulu ehlezi nabo kodwa umfike ehleli nabantu abampofu elalela ukukhala kwabo athi woza mntanami ngizokwamukelisa ngethemba bengifuna ukutshela umuntu ona ukuthi ma usufuna inkolo nokwazi ngoNkulunkulu sondela kulabo abantu abaphansi uyazi uNkulunkulu ufana nobezoshumayeza wena unempakamo ulethela umuntu angathi akaphilile kahle lapha ekhaya amlethe kuwe mhlawumbe afike la uhlala khona afika acela ukudla ubuka izinto zakho nezinto ezikhaya kanti kufika uNkulunkulu uzokwamukela isipho kodwa ngoba umuntu olapha phezulu ubesana uthatha mhlawumbe lezinto lezo-ice cream mhlawumbe usike icontainer ufake khona athatha bonga hambe inhliziyo yakho ingekho engathi uNkulunkulu bekayivula inhliziyo zethu asenze izingene yena ngaphakathi ukuze inzondo ingabibikho nomona ungabibikho ukuhleba kuzophela nokubukela abanye abantu babukele phansi kuzophela ngoba kuyobe sekukhona uNkulunkulu kithi ngaphakathi banonhlanhla abantu enhliziyo zabo eziyazivume sivuleke uNkulunkulu ukuthi angene kuzo bona abantu uNkulunkulu noma ngabe uyanokha ufuna ungebe enhliziyweni yakho umuntu afike kugcwele ngaphakathi kugcwele inzondo kakhulukazi njengoba sizodlala bona umuntu ongazonekisha umuntu avuthe naye eswini nakwabona ingane yakwabo ukuthi nemsebenzini unezinto ezinhle ezehlela abantu yenyanya yena bekufanele kube yimi inhliziyo kwavumayo uNkulunkulu akasiphi inhliziyo ezivumayo sonke amen amen inzondo yakini ekwenza mawubukana nengane yakwenu kanje makukuthi leyo nzondo iphuma lapha emathuneni kunabantu bakini abafa bengezwani khona isikhathi la inhlambuluko eyifunakala impingeke bekhonjiswa abantu ukuthi la ekhaya abantu bakhona bezwani inkinga mabebuka bayazi ukuthi oyise bafe bengangenelane baphethe nabo bebamba leyo nzondo baze badlula abanye emhlabeni mase kuphoqeka ukuthi umndeni uyithathe inkonzo uyise ngaphandle komuzi akunqeni uvesana kuhamba abantu egcekeni manje ngacabanga nje kini ukuthi nithi nenza umsebenzi nabulala imbuzi kusasa kulandela umncwabo kungcwatsha umuntu khona imizwa kuvule ukufa kuwo kuthiwa siyongcwaba kaSipanibani kabamncane kuyongcwatshwa kabamncane banikezwa amapleti njengomndeni phela ngeke singanako ekhaya ngeke futhi silambe ekhaya agijima usisi wakhe afika amnikeze ipleti wakaba bomdala aliqede ipleti ahlatshwe isisu eyingani kezwa usisi ipleti ahlatshwa isisu alandele ngelandeli lawo nje la afanele kangcwatshwe lowo muntu lo wamndeni owaxoxelwa ubhuti uzothi ubhuti ubulawe usisi kube khona abantu abanukanayo egcekeni umndeni mawuze wahamba wonke emhlabeni unukene
awuyi la kuyiwa khona fanele udaba lo lubuye luzohlala lapha emhlabeni kukhishwe inkonzo iyohlala ngaphandle komuzi beze laba bantu sebemoya munye ukuze ingxabano ingaphindi bekhona egcekeni. Amen. Ayizange bekhona ke kwenye indawo lengxoxo engikhuluma ngayo noma uhambo yakubantu bazokutshela kini bafuna inhlambuluko abesethi inkomo yami ukuthi ngikutshenile 3.5 akumtshela nje ukuthi kufunale hayi ukuthi ulungisile kodwa ukutshenile ukuthi kini kudingakala inhlambuluko njengoba nomndeni ongezwani kodwa ushembe ngoba uNkulunkulu umisithunywa zakhe la bese ushembe bhekana imndeni la mzalwa khona ngoba ngekho umuntu osethuneni odinga ukubangagezwa odile ngekhaya lokuyakupha kumele kumiyeke senhlabathini odlule noma ngabe ngaxoboni lesifo owaphathwa isisu owadliswa nowenza kaloko kwamenza sasingazi nami ngangazi ezweni lakithi la ngisuka khona ukuthi umkhokha kanti uvela noma ngabe yini ebamba umuntu wazi wadlula emhlabeni kodwa ushamba uthe mayefika phakathi kwamaNazaretha wathi ushambe kugadeni ukuhamba kwemndeni yenu ukuthi laba bantu bangabantu abahambe bekwesiphi isimo ngoba kunokufa kumbamba umuntu kumnqobe kwehlukana inyama nomphefumulo kungamiyeki phezu kwenhlabathi angene nako ethuneni avuke ngaphesheya kwethuna fanele abuye azoba idlozi kithi ngangithi mina lento ekuthiwa ufuzo yinhle hayi ushambe uyichithile lento ekuthiwa ufunzile ngoba imvama kubalwa izinto ezimbi ufunzile lo mntwana ngendlela amadoda angawashiyi ngayo ufunzile o-anti bakhe naye onozibanibani babengashili lutho basakwenze thina bembethe kuye mabengayeka nayo angayeka. Amen. Hey akashili lutho lo mntwana omfana ushela kwasami ngisho umkamuntu ngisho abantu abadala kunaye ashela umuntu ngisho umuntu omdala kunaye emtshela ukuthi hey ngimdala futhi wami kunawe hayi ngube indala phela ilali ingane angithi akazenzi naye wembethwe akazenzi naye wembethwe Uyakhulu. Kodwa ngifundisa ukuthi bonke abantu abasenhlabathini makube ngabantu abaphilayo laba bantu abasenhlabathini kubiza ukuthi thina umndeni ekhona emhlabeni esisayinikiwe uNkulunkulu ithuba siyonyazisa siyozilahla onyazini kakufunakala ufike wazi konke kubashayila abantu abaningi ukwazi phambi kaShembe kodwa mawusufika eShembe uthi baba ubeke lo mnikelwana wakho uzilahla uthi inkosi angazi ukuthi usizi lwakithi liqalaphi ngicela ungiyele la liqala khona inkosi uqede ngabe ngiyasho inkosi ukuthi ngicela into ethize kodwa ngazi uqalaphi kodwa wena ngoba uyawubona konke ngicela ungiyele khona bese uyaliqeda inkosi usizi lwakithi bese sivuka ingane ekuyizona ubaba ukhweshu bakhulume ngazo lapha ukuthi ziyamvala umuntu zimvale ngisho ezathola umendo kube kusathe qhamuka ibhunge eli-right engashodi indawo libike bathandane kube kuhle kodwa meke lacabanga ukumlobola ingene ingane ithi mina ngeke alungelwe lutho ngoba nginakwa nami ekhaya abesathe uthola umuntu oright ingane ingane ibisathe hayi ngeke azalungelwe lutho ngoba mina kangiza mhlambe enye yakhe wayibulala ngoba inkabi iningi oMaligaji baningi khona inkabe engaboshwa khona inkabe esemthethweni ngokukahulumeni obuswa naye la kungazikhotha ubuswa kodwa khona indawo abuswa kuyona ukuba kabuswa kuleyo ndawo ngaba bekho abantu abashaya iqueue ezibhedlela bazobulala ngokusemthethweni bayabulala lazike la mshiyeni yabo nje lapha eMlazi babulala ngoLwesine unesomncanyana obeqhamuka njalo bephambi komnyango zihlele emabhentshini athi bonke abasindwayo nabathwele abeze bezothulula
Oh. Ayizwaphele amawiki lezi zakithi zithi siyakhona. Kunengane ke yamala. Yavimba umntabo leyangane. Buti ngicela ukuxoxa nawe. Akavimbeki umntambo nomkanjani. Uvimba umntambo uyacabanga. Vinjwa ithina ngoba siyinhla isuthu kuphela. Ithi lengane buti ngizobonga. Ngasigibela isitimela ngenhloso yokuyobulala ingane yami kodwa ngakufica umile esitimeleni. Wathi bonke ababulala ingane kuze umhla uphela akekho umuntu ongayikufa ngoba ingane mawuyibulela ngeke uphele phezulu kwenhlabathi nawe uzongena kuyo inhlabathi. Wayikhomba ingane bandle sekuyahamba kuumfana. Wathi nayi ngiholele iqolo kanye nezinye. Nawe ngabe uyaqolosa nje manje. Wathi usho kuba inkala. Ngabe namhlanje uhola iqolo, ngabe nawe uyabamba imalini? Imali yeqolo eniholayo. 500. Nibo nje kanje. Hayi ngabe uyayibamba. Ngabe nawe khona isikhathi la uzokuthume khona. Uthi mntanami ungithathe uthethize uyithathe ingane yesikoleni iphumelele igade mase kuzinsuku zakho zokuhamba emhlabeni yahanjiswa nguwe. Akekho umuntu oyocabangela impilo yakho. Akekho futhi omunye umuntu oyophinda kusiza. Ngaphandle kokuthi usizo unembeza uNkulunkulu ayowuqala kuwe. Usondele kuye uNkulunkulu ngezi kithi. Baba ngizozendlala ngona. Uvuma izono zakho uselapha emhlabeni. Eyami ingane Nkosi ayigonanga yakona ubhayela. Yasho ingane njengoshwama. Yakhuma umamehlo kushwama kunina muhle. Mhlambe yakhuma amehlo nje wayesesesibukweni ngaleso sikhathi eyibuka. Eqindezela ifoundation. Hayi ukuthi uyenzelani yonke leyo nto ufuna abantu abazophinda futhi bazobe beningane kuye. No mangabe yini ayenzile. Eyakhalisa abazali bakhe ngoba silapha nje gophoza inyembezi zabazali bethu ngazenze zenziwe yithi. Kubalulekile ukuthi imali siyibeke. Noma ngabe ingakanani futhi akekho umuntu ongeke angakwazi ukubeka imali la. Ngoba amadatha siyawathenga. Amadatha siyawathenga. Kuningi engathi mangikubala
ngithi ngiyakuthenga kodwa ungasho lutho beke imali noma ngabe zimbili imbuzi ezingahlangana bese ngiqoqa abazali bami ngibabeke la ma ngiyazi ukuthi wakhala ngomzukwane ngiphendula unkosikazi kuleli gceke ngizokwesibili inyembezi walakhaya ngicela uzakuguqa lapha emsamu noma ngabe ubaba noma ngabe umalume ngaleyo yesibili imbuzi angicelela inhlanhla yomehlo balekile emagcekeni esizalwa kubo negceke lakini sekusindwe nje ingengasentla isindwe ngey'nkomo ezazoxoxa indaba yakho ezweni lakithi indoda yakwamiya sathi sifikile izokwenza umsebenzi sathe sibuye ihlandla lesibili kanti sathi okokuqala siyithathe sazothezela ngisho ingane lakhona lentombazane yazaliswe umfana wamlelalisa wayiphika ingane waphika bonke sathi sifika kanti ingane lengane lentombazane iyithengile imbuzi yamnikise angikhona eguqe emsamo ethi mina babosibewu ozigcwalile ithi le ndoda yakwamiya umfana owabithisa lengane yami mengakacabanga ukuzothi ethi icala lakhe ngicela hlupheke emhlabeni impilo yakhe yonke ukhona lapha ngakithi uno-code 14 license code 14 shayela ngawami ibhala nekese elilodwa noma amabili kabhiyayo order abuya nikeze ikhothe yonke code 14 ushayela ibhala shawa icala lokuthi umithisa ingane yabantu wayiphika muhle umuntu othi ma onile asondele lapho one khona azotshela intethelelo ukuzalisa ushiya akusona isisombululo futhi akuyona intethe ekufuna ngabe iyanqoba ngoba umuntu utshala umeno endleleni yakhe yethu fanele ayezulwini niyena kweminye imizi kukhaliwe ngayo lezi inyembezi ezikhaliwe kanti zaziwela phansi ubani umzali ongajabula engazange alithwala iduku lokubonakala kwengane yakho umuntombi ajabule ngiyakinkiza athi lelelelelele kwazi kwami uhle kwethu kanti umuntu owenzile mina ingakho umuntu mayizalisile kuyowesilisa ubizwa ngenja nawe ngakinomlisa ma ezalisile owesilisa ubizwa ngenja buka ngesenzo sami engisenzile ngazalisa kuthiwa lapha naya lenja yakwamiyase naya phela mangiyinja mina inja izalwa yinja oshothi ngesenzo sami ukuthukaka ngisho ubaba ozala mina angikwazi ukuba ngingaba yinja mina ubaba bese bayindoda niyabona ninsizwa usize sibhekene nalo ukuthi sidale thina sizenzele thina ilungiswa kanjani lento enjalo hayi bafowethu ayikho into engalungisa lokhu ngaphandle kokuthi uNkulunkulu ayalone embeza kithi amaphara adalwe yithina amaphara adalwe yithi kwangakaze kwazeke kulelizwe ukuthi kungakhona ingane ezilethwe emhlabeni ilethwa abantu bedlala abantu kuzingane emhlabeni ifike inkontraki iyovula umgwaqo inkontraki ivula umgwaqo inkontraki ivula ngempela futhi ivula ngempela inkontraki ivula umgwaqo inkontraki iyovula umgwaqo ifike uvuka
Kuqhamuka kuzivulelayo nako kubangwa izidalwa ashela umfana wenkontraki kuqonywane. Anilesifa labazali ukuhlala umntwana khona. Lehlala ngimlaleli izwi lomzansi wesonto ngo-6. Kunendoda ekuthuma sweet lapha abantu banendabeni kakhulu kanti vele indaba ziyazithanda. Hey, athi umuntu ungatholana naye ekontraki bamzalisa umntwana nayisimuva ikontraki ngasekhaya. Ubona igama lengane u-Asad. Ingane itholakala ekontraki Asad. Shothi ingane ngisho ama-construction ama-construction anganda nje abe maningi akunakinga. Kanti mhlawumbe kubalulekile ukuthi nayo ingane uma uyithole kuyo inkontraki ubheke ithuluzi lenkontraki uyiqambe ngalo. Wena wazi ngicashe ngala. Mana ngicashe ngakuthi esikavetha nje esikavetha nje ungaba. Mana ngicashe ngakuthi TLB. Mana ngicashe ngakuthi noma ngabe ngasespaintini noma ngabe ngasevaleji bhala. Iphetha lento manje seyenza ukuthi kulungiswe indaba yalo mphefumulo ngoba ngeke uzulahle ke wona umphefumulo ngisho sewuthanda ngeke uzulahle. Wena silungisa indaba yalo mphefumulo ngenxa yomuntu ongezwa ngenxa yomuntu owalulekwa weqa ngisho izeluleko zabazali abamzalayo. Litshela masicele intethelelo kubazali abasizalayo. Baba nawe ma ngizocela intethelelo bonile nayo impahla ngala emfanume nje leyandoda ayindoda lapho yathi ingane yayo ifika nembuzo embili kade ikoshile ubaba wayo emitheledzekeni. Yathi ufika uguqa amaNazaretha ngaphandle komuzi. Elokhu inkosi yethu iSimakade indoda yakhe seyathuma unkosikazi athi awukumlalelele laba bantu bathini. Ma befika laba bantu befika lo nkosikazi uwafica amaNazaretha ahlikihla izandla. Athi amaNazaretha cha mama sicelela inhloko yalapha ekhaya sikhulume nayo. Wathi baba bacela wena. Yayisingene endlini yayo indoda yalanda ey'mbili. Yalanda 2. U2 kanwazi njengoba liphethe ama-okapu nje u2 kanwazi. Lazi ukuthi fanele sinyathele la idimele siyofohla zake ihlahla senilazo okapu. Ilungile kodwa. Yayisifika le ndoda kwase kuphinda kuhlikihla izandla. Baba sithe sikhulume izimelelo ezisuke emlazi. Sase sibuza abantu esihamba nabo izimelelo ukuthi umthetho wakhe ekhaya waphuma kanjani. Buza. Ubikayidinga wena nasekhaya ukusuka kwakho kufanele kwazeke ukuthi uphume kanjani. Buza. Nengane yakhe bese isivimba esisichazela ukuthi inesenze yasenze ekhaya wawusiyixosha yami ithelekedekeni. Siyelulekile-ke baba ukuthi ayizame imbuzo ey'mbili izocela intethelelo kodwa ngoba ikhona nayo sicela izikhulumele yona. Bayisikhala ingane yathi baba ngicela ukubuyela ekhaya ngibe ngapha. Iyozibeka phansi kuNkulunkulu wakhe.
baba ngicela ukuzibuyela ekhaya ngizoba ingane. Ebesana thathezayo embili le ndoda yabuyela ngaphakathi. Yafika ishiya endlini yayo, yangena esibayeni yadonsa imbuzi yayo endlini yangasenhla, yathi ingane yami ingehlulile. Isifike nempahla manje. Yokuzocela intethelelo, impahla engiyiphethe ngamukela uxolo lomntanami. Noma ngabe yini ebengiyifasile, ngale mpahla engiyiphethe ngamukela uxolo lomntanami. Nani bomkhulu ngicela nengane ukuyamukela la ekhaya ukuthi ingene nani niyamukela. Wathi baba wakho ethola ukuthi usumithi. Ngithiswe yini? Wahleka. Wathi yena eqala ngixoxa naye, wathini? Yalunga kanjani indaba yenu? Yalunga ngekho 2 liter. Uyahamba no 2 liter wekhokhe emsamo uxoxe lo ihlomkhulu. Ngoba izwi alikhiphayo elokulimaza. Izwi lomzali liyalimaza kakhulu. Noma ngabe udla lobo mqalwayo, noma ngabe udla inhlobo, kodwa manje waluwisela ngabeni linkinga. Nawe ntombazaneni Kristo unina wengane. Eyithula ingane yakho iyayisinwabula ukiguba. Wafuna yathi iwe lamathu wathuni la mhlana mendlela oyivila ngayo. Ngeke ugale ndawo. Lava. Lavuka intombazane isilelethu ne. Isibuyela kunini ithi ma ngabe ngagana kodisi elakhulunywa uwe ilolo langivale ukuthi ngingaphumeleli. Awona bani lasikhona la asibaphendula abazali bethu sizisondele kanje kubo ehlani loNkulunkulu bonke abaphendula abazali babuyele kubona bacela intethelelo amen. Hey abaphendulwa abazali bake umama waphendulwa ingane yakhe lapha efolweni. Hagana nomfana belinganisa umlomo ngenhla komuzwa kubo. Hayi ubecashile. Bebambana nje kanje balinganisa imlomo intombi endala ishaluza lapha egcekeni. Ithe isuka yayima phakathi namagcine nezindlu. Yathi nozibani bani lento yenza lapho angiyithandi. Yakulengane wemanga isakwehla. Ngisakwehla wemanga. Yangena endlini. Okubuhlungu ayisekho emhlabeni. Yadlula emhlabeni yadlulela igono unina. Lo ongelutho kuyo ngoba isihlakaniphile. Wathi iqoqo kuhlwa. Wayibiza ukuthi manje ayisondele kulomuntu eyayibona ongelutho. Lowa umuntu eyayikhuluma naye isingisi. Useyofuna abanye naye uzojoka nabo isingisi. Mabizane ngobheki. Angazi mina leli gama. Elungweyiso kungaka. Lingaqedwa alisho nina lingaqedwa kanjani? Salibani uyisifundishe lonke nina. Uthobe. Indoda, uthobe. Ayasibona obhethi benu nina. Noma athanda yathanda, noma ndithanda, asibona. Abantu abahobheni bethu inina. Amen. Ya, abantu kancipha bona. Ngoba ndiyathanda ukusibiza kanjalo. Asibona ngiyaphila. Abehlala uNkulunkulu abehlala lapha bavikele babone kusasa bephile kulonyathi igama amen. Amen. Hayi bafowethu. Asisondele. Yabo njengoba kuthiwa abantu abezechembe. Uningi ongafuna ukuthola ekushebe. Okuphila. Ngoba ushebe uphethe yonke inhlobo yokuphila komuntu. Esenyameni noma esesethuneni. Ingake ethe ushebe mayefika endlini emnyama. Wabiza zonke izizwe ukuthi asondele kuye. Wayesezitshela, wayesezixoxela ukuthi lapha kuyena kusindi inyama yodwa kodwa nemphefumulo yabantu iyasinda. Ilento yenza ukuthi ma
umuntu uzwethu umuntu angelona iNazaretha athi into zami ngiyilungisa ngobuNazaretha. Mangizoba lento engizoyenza ekhaya ngiye kushembe into zami bese ziyaqonda. Mina ngangazi ukuthi ushembe yabo ushembe umhlaba usewugqokile wawo. Ngiye ngawo certifier la emaphoyiseni lawa ngasemakethe Passport Bridge. Mangikwi-queue intombazane yephoyisa isiya ngifazane kulaba abanye seyiyawa lento kanti ngisemcabamanyana nje mayiwa lento lentombazane iqwesheme nangitazana liyangitaza ngathi ngeke ngingayibuzi le ntombazane ithwizile nokuthiza yayishaya ey'nkonzeni lezi ezibhalabala khona izinto eziyishayayo ezisethusayo masihlangana nanemfundo. Mangifika kuyona utheni bathi ufunga nakuba lento ithi le ntombazane ngitheshele ngathi mina kulungile kanti kuqhamukani into lapho iphoyisa nalo lishaya ngekhanda eliqobezelayo lithanda ukuthi unethubi kulesi siteshi nesonke igama likashembe siyalibiza angifake umlomo ngathi ya kodwa ngakitazela ngeke ngingajabuli bafowethu indlu emnyama ime kuNkulunkulu wayo nowezwe lakubo. Isakhongela ngeke ngisho uyakubona ukuthi ngeke kodwa ngumuntu oyakhuluma ngaqini ntambama sihlanganele ekhojini elilodwa manje ngangitholi kuleso sitimela niyehla ngilindesi kanti uNkulunkulu usehlele inkosi esetha nami inkosi ayisibusise ibusiseni kuzulu. Amen.